Lukholwa izinto zonke. Likholwa into zonke. Luthemba izinto zonke. Emshadweni into ebalekile fine thembane nithandane. Sike sixoxa nonkosikazi wami. Isikosikazi fa ungithande futhi ungithembe. Nami ngiyakubona uthisha lapha esikoleni baningi othisha bakhona. If ngingakuthembi ngavele ngoba bazongithathela wena. Ngagcina njalo emva kwesikole ngidrive ngihlala emva kwesikole uzwa kusami la phela ngikuthembi. Labo bhuti abahlanje abagqoka amabhuku akhe ngani bazongithathela umfazi wami ngosala ngomthatha pho. Kodwa into edothi ngikudedele ngoba ngiyakuthemba. So same thing applies to the wife as well. Fine angithemba ukuthi hayi ndoda yami bethi biyiqala kuwa ingawa ihlele endlini. Yebo. Into edala ukuthi lokhu ingithanda ingoba uyangithanda. Sasimisiwe ukuthi fine ngimgade uyangi. I think nani nimiswe lo. Ngale kwalokhu bamncane hleze eshaya imoto emsebenzini ebuya. Angabuya ngene ngama-shift asebusuku. Angabuya kugoqa athi ungene eshiftini kanti angenanga. Gcina usuhlala usuthatha usijala uthatha odade benu nami novalo bamncane lapha uyovula amakhesi angekho. Kodwa into edala ukuthi nima nithi now is because niyathembana. Yingakho nisamile is because niyathemba. Ngiyacela sisukume sime ngenyawo sesiqedile. Ngicela abafundisi beze ngaphambili sibusise amaringi abo bazalwane bawafake bakhuluma amazwi bayivuselele then we are done sesingadla. Kukhulunywa okunye sesiqedile thina. Ngiyacela nje abafundisi bashondeze beze ngaphambili amaringi ma akhona seseduze. Asinama section amaningi phela sesibadala kule. Cela nje abafundisi beze la ngaphambili. Sisakhuleka nje. Haleluya bab Bishop unyaka esemshadweni wa 40. Ngicela izandla bazalwane. Shaya izandla baba, shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla. Ngenxa yokuthi unyaka wa 40 ngicela before ngithandaze mina sesikhuleka ngicela ukudedela ubab Bishop asibusiseke. If ekwazi ukuhlala 40 into edatha ahlale 40 akusikona ukuhlakanipha umusa. Ngiyacela enye mic sinike ubab Bishop khona azosilida sibusisela lama ring sibadedele. Ubaba benoma basha amazwi uma asha amazwi akhe asenhlizweni akhe umthemba into yakhe afuna ukisho kuthiwa ucela nje wonke umuntu athule athi tu uzosha amazwi akhe esikhathi efaka iringi kubaba nobaba uthe nawe ufuna ukuyishola wakhe amazwi. Asuke enhliziyweni yakhe engesikhathi efaka nje le ring uba bishop thina nje noba mazibona bonke abafundisi olula izandla le ring uba bishop asilide sibonga lo musa ka 40 years ehleli kuwona siyawufuna lo musa nathi sikhulekela ukuhlala noma 50 years namakhosikazi ethu silide baba. Baba uNkulunkulu siyakhuleka siyathandaza sithi Baba olungileyo busisa la maringi uma Nkosi Baba bewafaka beze Nkosi babehlukanisa ukufa wena Nkosi uzohlala nabo uthi ezweni lakho bahlale nawe bazohlala nawe kuze kusho wena ukuthi isikhathi sesiphelile kungekho ukubaxakazisayo. uNkulunkulu onamandla masithandaze kulamaringi Nkosi Baba sewafaka Nkosi Baba wena ukhona ney'ngilozi zakho Nkosi Baba izomengama zingame ngisho ikhaya labo. uNkulunkulu unamandla Nkosi Baba siyapholeka Baba uNkulunkulu unamandla siyabonga iba nathi Nkosi Baba kulesi sikhathi wena uNkulunkulu nomsindisi empilweni zabo uma Nkosi Baba eqala leli wena Nkosi Baba uzoba nabo ngegama lenkosi yethu Jesu kuze kube phakade. Siyacela bazalwane sibanikeze ama-ring abo bawafake uma khona amazwi abanawo. Mama naye ring yakho. Icela baba ezoyifaka kuwe. Ela baba uzoyifaka lapha le uba umama uzoyifaka kuwe. Ah, Bayacela bazalwane ukuthi ngi-attention nibanikeze khona nizobalalela. Emike baba Bishop. Uthi bamncane ucela simbambele ayisholo nje afuna ukukhuluma kakhulu for 33 years. Uthi uyayifaka le ring again naye elandelayo baba. Uthi nansi enye ngiyawukusakuthanda again. Nansi yokugcina. Hayi yokugcina futhi kuchaza ukuthi ngisayifela futhi again ngishayele izandla bazali. Haleluya, haleluya. Sizwa amazwi kamamncane. Lalele bazalwane lama sizomlekelela uma ningazwa. Mayidululu wami. Sithandwa sami. Silava sami Nkosi. Sofa silahlane wami. Wathatha ingane ngino-18 years. Yebo. Namhlanje sengino-53 years. Yebo. Ngiyakuthanda baba iy'ngane zami. Ngiyakuthanda myeni wami. Akekho osihlukanisa ngaphandle kokuba singene phansi kwelikamhlaba uJehova masefika isikhathi sakhe. Amen. Sishaye izandla mama, sishaye izandla, sishaye izandla. Hallelujah. Amen. Ngiyacela ngizivala amehlo sikhuleke bazalwane sibusise konke lokho sekwenzekile kule ndawo. Sibongile-ke baba wethu ongcwele, sibongile uNkulunkulu onamandla onke. Ukhona yena uNkulunkulu njengawe nongafaniswa nawe uNkulunkulu. Ukhulumile uNkulunkulu ongcwele ezwini lakho. Baba wethu namandla onke in the book of Genesis 26. uNkulunkulu namandla onke 2 verse 26. What let us make a man in our image in our likeness. You said let them rule over the fish of the sea, over the bird of the air, over every animal that creep along the ground. I declare as a servant of the Most High God that they shall rule over the fish of the sea, over the bird of the air, over every animal that creep along the ground. In the mighty name of Jesus Christ. Ilabakhandolabashamantalabasia. Ilabakhandoloboshandalabasia. Kulabashandalabakhandolobosia. Ilabakhandalabasia, Ilabakhando. Ilabashanda lababasiya baba wethu namandla onke babusise egameni likaJesu waseNazaretha zonke izitha ebengeza ngendlela eyodwa uNkulunkulu ongcwele uyihlukanise kasikhombisa egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha yonke imimoya ehlukanisa imishado siyamelana nabo egameni likaJesu laba nabantwana babo bawubusela even abantwana babo umusa kubo awudlulele ey'nganeni nasey'nganeni zabo nawo wonke umuntu ofikele kule ndawo ngenxa yomshado wabo nababashade abangashadanga kuqhuma imishado siyayiqhumisa imishado ngenxa yomshado siyayiqhumisa egameni likaJesu waselithi izwi lakho okubusiswa emhlabeni kubusisiwe nasezulwini siyasidedela isibusiso egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha nina abathakathi ninamadimoni elilo nama-relationship we come against you not by might not by power by the spirit of the living God we decree and we declare that this marriage is covered by the precious blood not just any kind of blood but the blood of Jesus Christ. Hide them under the name of the living God. As the Bible says, the name of God is a strong tower. Those who run to that saved and protected. We decree, we declare that we shall protect them now. Egameni likaJesu, not only them, but as well as their seed, as well as their children. Egameni likaJesu, uNkulunkulu siyakhuluma njengabantu basesikusweni namhlanje leli khaya liyobe ikhaya elibusekile egameni nasegazini likaJesu Kristu Inkosi yethu. Ibandla lonke lithi amen. Ngacasha MC wethu bazana izandla esaqhubeka nohlelo seza nokudla.